Matthew 26 is sunalaka 40. Ifika laka 53. Dawumela nje lwangata ehlayela even if mohlala ka maigwini vanvatwa. Hallelujah. Matthew chapter 26 40 to 53. Hallelujah. Wathi kuPetru, kanti beningelinde nami ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma kepha inyama ibuthakathaka. Wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi, Baba, uma lesi sitsha singendlule kimi, ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho. Esebuya futhi wabafumana belele ngokuba amehlo abo ayenzima. Wabuye wabashiya waya wakhuleka ngokwesithathu, esho futhi lona lelozwi. Khona wafika kubafundi wathi kubo, nisalele namanje, niphumula, bhekani ihora selisondele, indodana yomuntu isiyakhashelwa ezandleni zezoni. Sukumani sihambe, bhekani ongikhaphelayo usesondele. Esakhuluma bheka, kwafika uJuda omunye wabayishumi nambili, enesixuku esikhulu sinezinkemba ezinkulu, sivela kuba priesti abakhulu namalunga esizwe. Kepha omkhaphelayo wayebanike isiboniso sokuthi lo engiyakumyanga nguye, mbambeni yena. Bafika masinyane kuJesu wathi, Rabi, wamangala. uJesu wayesethi kuye, mngane, ubabeleni na? Khona basondela babeka izandla kuJesu bambamba. Bheka omunye kwababe noJesu welula isandla wahosha inkemba yakhe wayigexa inceku yompristi omkhulu wayinquma indlebe. uJesu wayesethi kuye, buyisela inkemba yakho endaweni yayo, ngokuba bonke abaphatha inkemba bayakubhubha ngenkemba. Ungabe uthi ngingeqele kuBaba angithumele manje amaligiyoni izingelozi adlula 12 na? 54. Phoke ingagcwaliseka kanjani imibhalo yokuthi kumele ukuba kube njalo na? Ngase 55. Nayikhoma kokwana ingakhomelela rito ngazana ikuvanso wayena iwa masiku ikuvanso
lakho lingamadoda siqondisayo endleleni. Izwi lakho liwumuthi. Baba wethu namandla liyawaphilisa namathambo ethu, qinise namadolo ethu. Baba wethu namandla lisebenzise kulomzuzwana sisenkonzweni yokuvuseleleka sithandaza ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Ile kupushelele keni bazalwane ikhela ebayire khongeleni kuri engwedi yakho yakhongela. Hallelujah. Amen. There are a few things izolo esiqale noma esizenze zaba isisekelo semessage yethu izolo. Sanibonani bazalwane. Amen. Kulaba bebangekho sithe eziningi izizathu zokuthandaza. There are many reasons uma ulifunda iBhayibheli noma before ungena eBhayibhelini okuyizidingo zethu esikholela ukuthi uma singathandaza ngazo uNkulunkulu uzawuphendula. Hallelujah. But we made a biblical a foundation sathi masikhuluma izolo sathi Matthew chapter 7 verse 7 iBhayibheli lithi uma siqela noma qelani nizawuphiwa. So isizathu soqala sisenzile izolo sithe uma singene emthandazweni singeniswa ukuyoqela. Then safunda James noma sakhota James chapter 5 verse 13 iBhayibheli lithi engabe ukhona yini phakathi kwenu who is suffering, then lithi iBhayibheli mabathandaze, okusho ukuthi is suffering noma uma izinto zingahambi kahle empilweni yakho ziba isizathu sokuthi ungathandaza. And then we said Philippians chapter 4 verse 6 iBhayibheli lithi in everything with thanksgiving let your request be made known to the Lord. Okusho ukuthi ayikho kahle kahle bazalwane into engafuni umthandazo. Amen. Hello. Amen. Ayikho into engadingi umkhuleko. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli in everything. Cela sithi in everything. In everything. Asiphinde futhi masikhuluma bazalwane liyahlala lelizwi. There's something that I've learned ngelizwi likaNkulunkulu ukuthi mawulikhuluma liyahlala liyakha bese liyadala. Hallelujah. Amen. So iBhayibheli lithi in everything by prayer. Hallelujah. We need to bring iziqelo zethu zazeke kuNkulunkulu. And then savala ku noma in our intro sathi Jeremiah chapter 33 verse 3 iBhayibheli lithi call unto me I will answer you. Sanibonani bazalwane. Uthi uNkulunkulu ngibizeni izaniphendula. Ngathi mina into yokuthandaza ingeyindlela bazalwane. uNkulunkulu uthi eseduze kodwa efuna ukubizwa. Hallelujah. Amen. Uthi ekhona athi ngifune. So I formula esingeke noma I principle engeke say ignore sayilahlela ngaphandle. uNkulunkulu utholakala ngokufunwa. Hallelujah. Esikwembu shikumeka kulavi esikwembu shalaviwe. That's why ngithi mangikhuluma mina ngithi salvation is free, is a free gift evela kuNkulunkulu. But now when it comes ekuhambeni noNkulunkulu kuyabiza, it's a calling, shabitana kubiza ukuthi uNkulunkulu umfune. Ethi ekhona kodwa umfune. Hallelujah. Uthi masimfuna noma simbiza uthi uzasikhomba noma sitshela izinto ezifihlakele. Okusho ukuthi ekhona uNkulunkulu enazo izinto ezifihliweyo eziyimystery, kodwa kuyenzeka uNkulunkulu angabambuleli abantu ekhona enezimfihlo, kodwa because abantu abambiza uNkulunkulu angambuli.
ebambulela abanye kodwa ngenxa yokuthi thina asimfuna simbizi xikwembu xiva yambulela van'wana mara van'wana xi nga va yambuleli a xi va yambuleli hikuva xi va rhandzi hikuva va xi vita va xi lama. Haleluya. Ngithi unyaka uqala ngikhuluma nomunye ngithi yazi ingenye indlela lento yokuthi siye kuNkulunkulu nokuthi simbize uNkulunkulu yabo difference nayi bazalwane. Wonke umuntu has been given the privilege. Hayi. Yeah, sinikwe privilege ukuthi sonke siye kuNkulunkulu, but let me tell you umahluko ukuthi asingendlela efanayo. Wena ungathi uNkulunkulu une favoritism, hayi indlela yokumfuna ayifani. Angithi lento injengokuthi abantwana uma bayobhala ama-exam bonke have been granted an opportunity yokuyostudy, but kuya ngokuzihlupha. So nasekukholweni injalo kuya ngokuzihlupha. Hallelujah. Yeah, kuya ngokuzihlupha. Uma simile there will be a difference. Uma senza izinto kuzoba nomahluko ngoba asingokufana. Kunalaba into yokumfuna uNkulunkulu bayithatha simple. Bese kunalaba they value into yokumfuna uNkulunkulu because sebambulelwe ukuthi akukho revelation engaba khona singamtholanga uNkulunkulu. Hallelujah. So itafika la ke ingakuxikwembu xini favoritism kasi ikuthi karata ka hina kumlava Jehova akufani. Amen. Sikhona bazalwane? Amen. Yeah, uthi ngibizeni lawo swabazalwane shishayina she connecta because there's something leswi xikwembu xi nga swi veka for today. So I want us really hi famba xikan'we kuri xikwembu xi kota ku hi pfuna. Uthi ngibizeni ngizaphendula. Hallelujah. Bese ngibonise izinto eningazazi, izinto ezingatholakali la kodwa zitholakala emfihlakalweni. Sanibona bazalwane. Hallelujah. So into le yomthandazo, it's not a simple thing. Enjumlo wakukhongela noma lento yokumfuna uNkulunkulu kuba nezithiwa noma izinto ezisithiyayo ezisivalelayo ukuthi simfune uNkulunkulu. Kahle alright, ithi ngisho umuntu ngokwakhe uNkulunkulu umenze ukuthi abe nespace esingevale abanye abantu, esingevale ngemali, esingevale ngemfundo, kodwa leso space sivalwa uNkulunkulu. Ingazayo manhle liphinda le. Umuntu uNkulunkulu menze ngendlela ukuthi une vacuum space kuye engeke yavalwa umuntu omunye umuntu kodwa ivalwa uNkulunkulu. That's why uthi umuntu ethi ejabulile abanye beyidlele ukudla kwabo beyiphuzele amajuice abo ithi inyama isibuthakathaka engakhonzi engalihambi isonto kodwa ethi esedlile bese angahlabelela amaculo asezweni kodwa kuvuke umuntu wakhona naseledlile suthi ndatokala nje lo edlile suthi manje kume nosasa kume mlandi venhlatana naso engahlala. Hallelujah. No ngifuna sibambe lokho ethi edlile into ayidlile bese esebambe igiya ebambe iplug angaqula amanye amaqulu. Uthi kwenziwa yini? Umuntu wakhona ukhonwa igospel. Yeah. Ukhonwa umusic omhlangani ngizwini. Amen. Music omhlanganisa with his or her creator. Ngoba kune
space esingevale now khulumile wena kuni space singwana sipfali hoyeni vulavuleni asipfale na imali asipfali with a number of women. Hallelujah. Abangabizwa ukuthi abakho kodwa ispace esivalwa umdali womuntu. So kahle kahle umuntu uNkulunkulu umcreate ukuthi akaphile akasurvive ngoNkulunkulu. Emoni mona ngelunga nje kaShikwembu emanivula nikume awungelungi ehandle kaMtumbuluxo we. Amen. Hallelujah. Amen. So into esenza ukuthi uNkulunkulu simfune but now there are hindrances kunezinto ezivimba ukuthi siye emthandazweni because emthandazweni kunezinto ezenzekayo. There's a revelation uNkulunkulu yazimbula asikhomba izimfihlo asikhomba izinto ezingabonwayo. Hallelujah. Now I will just take 3 things bese singene kulo mbhalo bazalwane sizawubuya kahle kusasa but lezi zinto engithi ngifuna siziqaphele uNkulunkulu asincede. Some of us siyafuna ukuthi that space sikaNkulunkulu sivaleke asilave kukhongela but sihlushwa hypocrisy. What's an hypocrite was that? Umuntu wakaza khona aza you are a hypocrite. Shula ngifune abra makiri umuntu abanjululwa ke umuntu kanjani makiri umenemene la hlamsela bazalwane because isilo leshivalelaka man izinto ezenza ukuthi sihluleke ukufika in the unsearchable things because kuna this thing la mari mama maka akulanza kumakayini umenemene emuntu wangamenemene yini linjani yes ilo umuntu ongekho straight umuntu onjani asikhulumeni bazase classini ongaphana abasenje khoma rekelekeni Amen. night of night kusuka mara kuni hypocrisy ingakho. Hallelujah. Amen. So you need to be careful because umuntu ngokwakhe ngeke alunge engena uNkulunkulu but kunempi ekhona le yokuzenzisa. Yeah le yabona umuntu oyihypocrite umuntu ongazibeka esimeni angasiyiso. Yeah. No, uNkulunkulu bona uyafuna ukubanceda abantu abanike izinto ezifihlakeleyo kodwa uNkulunkulu uconfusewa ile double character. Double character. Nabantu baze mina ngicela ukusho so ukuze sizokwazi ukuthi simplify umuntu oyihypocrite umuntu oprethendayo. Yeah. Hallelujah. Amen. No baningi abantu uNkulunkulu bekamele sekabancedile but the problem yabo uma uzothi ufuna ukulekelela umuntu oyipresenter
eyinto angasiyo nawe uvela ube confused ukuthi after ngimlekelela kusasa kuyoba kusehuye lo noma kuzoba kusekuomunye. Amo pretend abazalwane. Emoyeni manje. Awona eBhayibhelini noma kwiministry kaJesu abekho abantu abebe ama-hypocrites nje ngabafarisi. Abafarisi bayazi i-religion, they know religion. What delays the church, into delaya mina nawe sithi siyakhuleka, si delaywa umoya ufarisi. Umfarisi momthola ethandaza ukuthi lo uyezulwini manje. But now, the problem here religion, religion, ilento ukuthi uqhubeka uconvinced ukuthi ngenza bona kanti ulahlekele. So, nabantu abaningi abalahlekelwe kodwa emehlweni abantu basabambe ipride nesidima ukuthi they are religious, ibakhoneli, but in the eyes of God ayikho lento abaclaim ukuthi bayiyo. Ngaftsika leswin'wana man. Ngaftsika leswin'wana. Hallelujah. Amen. Abafarisi, you know, they know the scrolls. Bazi imibhalo. That's why mina umuntu owazi imibhalo akangithusi. No. Baningi abantu abakokodayo la emizini yethu bathi phaphama bayayazi imibhalo futhi bayazi ukudlula thina esithi singamaKristu. Hallelujah. Amen. So umuntu owazi imibhalo akangithusi. Ngoba it's one thing ukulazi iBhayibheli, enye into ukuliphila iBhayibheli. Abanye imibhalo bayazela ukuba la nto lerara makhe liranga rivula ukubanjulula. Yeah. Abeka abantu abajudgmental njengabafarisi. Hallelujah. Amen. No. Baclaim ukuthi bona bancedakele bafunekile kodwa uma abanye nabo befuna lento abathi bona bancedile ibona futhi bavukela bona laba abafuna ukuzama ukufana nabo. Amen. Manhle iphinda futhi emfarisi iwaclaima kukukhongela swintirhelini mara loko abona van'wani vakhongela abakapa ababa because kaye vukhongeri isitulo kaye vukhongeri isilo sa pride a isilo leswi nga mucinca mara isilo sa ku jaja van'wani. Amen. Ande hypocrisy wasa Xikwembu xi hi pfuneni. People who are you know who are hypocrites, they claim to know beliefs. They claim to know laws. Hallelujah. Amen. But now, when those laws have to be applied into their lives, it's another thing. Amen. Yes, nabantu abakuthi edefine izono uma zikwabanye abantu but uma zikubo. It's another thing. Amen. That's why uthi uJesu ungathuthumeli before ngintwe. Amen. So hypocrites, they use ukuthandaza kwabo to spot ama mistake
Amila mfihlakalo esikwebo. Amen. Mina ngizama ukunikhomba ukuthi siyoyithola njani lemfihlakalo. Amen. So unalaba aba good, abayibhelanga bona. You know, there are some laws and beliefs. They are simple uma ufuna abanye bazenze, but it's a challenge uma. Amen. Mana mhlati ukhe. Because sizipresente njengabantu esinesiko. Nithi mina mangikhulu bangepretender, umuntu opretender unenkinga ngoba every day kumele acamba amanga. Yo. Umuntu ophila ongakhonzi ongathandazi ngeqiniso kumele athola amanga amasha. Uyabona musilenti izolothe kuyiyo kanti uyazi ukuthi awusiyo. Yabona iza kunika inkinga ngoba manje kudinga uphinde uyifake. Kahle bazalwane, into yokumfuna uNkulunkulu bazalwane kahle into yabantu aba-understand the power of exchange. Because the more simthola uNkulunkulu, we take more of God and God takes more of us. Engathi ntambama ngavuka abantu abathi ngaletha ntoni na efanele ukubongwa, sebathi anginanto efaneleyo bese bathi ngikunika uqobo lwami. Abantu aba-understanda imfihlo yomthandazo yilabantu abathi ngaphandle kwakho Nkulunkulu angikwazi ukwenza utho, because ngiyinto engiyiyo kungenxa yakho. Bazalwane kahle umuntu ngokwakhe umuntu uma engenayo uNkulunkulu umuntu ongadefine ukuthi uyini. Sincedwe uNkulunkulu wathatha uqobo lwethu. Bangwani bayina intumuluko ibandla abanganamona ibandla abangadirekeki by the power of exchange. Hallelujah. Uma singena siyinyama phaka, kodwa masiphuma, hallelujah, siphuma sinobuNkulunkulu phezu kwezimpilo zethu. Kome ubone abantu abangehandle kaweShikwemnandi inchungu. Hayi bazalwane utanda uphala. Kome ubone abantu abangekahle weShikwembu ni useless lobona imali na wena. Enye yamareason esenza sibe lapha ingoba we have realized ukuba when we are alone sintenge. When we are alone we are useless. Hallelujah. Kahle ni marito ayinawona yakuvula. Hallelujah. Amen. Jele makhelwane ni marito yakuvula nawona. Men kula ni marito yakuhlamula kahle nawona. Hina loko wehlamula ingari Shikwembu olimaza loko hina ivulavula ingari na yena wamatimba instead yakuyaka hodiliza mara loko seyihuma. Ihuma from the secret place. Ihuma irini marito akuyeso loko mina rinawona ni marito yakuvulavula uthi moyo ingcwele uyoninikeza amazwi. Yonikezwa amazwi. Yonikezwa amazwi. Sivuselele
Nkosi Jesu sivuselele sivuselele Nkosi Jesu usaqala. Amen. Hallelujah. Amen. Nkulunkulu wami, angifuni ukuyimbatha inkolo kodwa ngifuna ukuyiphila. Angifuni ukuba yimenemene kodwa ngifuna ukuhamba ngobuchotho. Ngoba uNkulunkulu ufuna uqobo lwethu. Oh, bonito ezawenzeka. Bebona emthandazweni, that's where we refuel. Emthandazweni, that's where the weak say, I am strong. Emthandazweni, abamthakathaka banamandla ngoba abayithembanga bathemba uJehova. Athonhlabelelayo kamathatsi limathatsi Jehova lithembile wena. Lalelani bazana, uNkulunkulu akasincede singeke into eningi sikhulumisa umbhalo. Lithi iBhayibheli Jesu seGetsemane, lithi iBhayibheli useGetsemane sekambulela uJesu into emele yenzeke. Lithi iBhayibheli lami wafika washiya abafundi bakhe, wathatha abanye waqhubeka nabo, waphinde wabashiya abanye, wahamba waba alone. Sanibonani bazalwane, ushiya i9 ahambe na 3 ashiye i3 abe yedwa. Yabona lo nyaka lona angesambe nabantu to a certain level. Ayikhongele nabantu liyafika at a certain level la where we are alone. Ngoba uJehova akakufuni nabantu, ufuna wedwa. Hallelujah. Jole makhelwane akukhongela lemele ukhongela ugcina ufika la ungawesha. I'm not against corporate prayer. Ngoba abanye sifike singakwazi ukuthandaza kodwa safika enkonzweni safundiswa. Sanibonani bazalwane, but now lento oyifundileyo you need to practice it. Uyiphile nanoma uwedwa ngoba awukathandazi uma usathandaza nabantu, ngoba into yenza la is a result yento yasemfihlakalweni. Tell makhelwane kuleso usuyeni lakha la. Bazalwane kulabule. Ngisho lokuthandaza okwenzayo uma si3 noma si10. It's a result yento oyenze emfihlakalweni. Webazalwane ngicela ukumemezela. Njengoba sihlangene la, sihlangene njengeinkuni ezizovuthisa umlilo. Sanibonani bazalwane, kodwa indaba iqali la, iqale emfihlakalweni. Shikwembe ipushele bamanti bamfihlakalo.
ipfuxele valanga tshama xihundla hikuva vanhu va le xihundleni va yimbelela risimu leri nge exihundleni xa mikhongelo ndzi vonana na hosi before u ya vonana na vanhu rhanga hi ku vonana na byela makhelwane u ku rhanga hi ku vonana na hosi. Can I show you ukuthi into yokupretend ivelaphi ngisuke la? Amen. Moya ngcwele uyangibulela la. Ukuthi ivela ekutheni sigijimela. Amen. Ukuthi sizozenza abantu esingeyibo phakathi kwabantu. Phela wena upowerful emkhongelweni hayi kuboni la. Amen. Hallelujah. But it's when you are alone. Usekhaya uthi baba ngethembe wena angithembanga ngethembe wena. Hayi wena ukungethembe wena. Noma yafana vula ukungethembe wena. Oh ngethembe wena. Sanibonani bazalwane bami. Now, was she 9? Was she a 3? Lithi waphinde wayishi 3 waba yedwa. Ngoba uma umntana kaNkulunkulu there's a time you must have me time. You must have a closet. Ufanele uba nankari la ungawani ko. La Jehova akukhomaka ko. Akulavule swilo. Before uyababyele vanhu ku Jehova iteyini fanele uba na yoho moment la Jehova akuhlebela ka swilo akutisa. Ebazalwane nikombela kuvulavula lembe lera sungula hitisiwile. Hallelujah. Loko mafamba vanhu vayatisiwa na hina ile ndhawini ya hina la hitisiwaka kona. Amen. Oh, siqinise Jehova, siqinise somandla, sinikeze amandla. Uthohlabelelayo sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe amandla. Hallelujah. Athi ngoba ngiyehluleka uma ngingethwa bazalwane siyahluleka. Sifale lithi ebashiya wabashiya ukuthi bathandaze waphinde lithi iBhayibheli emva kokuthi yena ethandaze lithi wayobabheka yiri ayalanguta yiri abakuma. Hey bazalwane ndalanda suka la wabathola belele ula mashiyanda. Bazalwane sinikezwe inselele enkulu ukuthi uNkulunkulu asiphile si connected naye. Inikwe a responsibility yakuloko yari lamsangeni xikwembu hi xilava. But lithi iBhayibheli wathi uJesu uyafika wathola ama-prayer warrior, wathola ama-prophets, wathola abavangeli, wathola othisha belele. uNkulunkulu ufuna ukubhula izinto balele. uNkulunkulu ufuna ukubanika amandla balele. Amen. Uyakamayanda ula mahashiyanda. I pray in the name of Jesus ukuba le message mayibe i-wake up call. Loko moya lokwetsi makulini murongo lethi nganiyehlela ka ministry ya mina nihlakahle namhlanje amajampa nihlakahle in my comfort zone nihlakahle ka portfolio leningaleka yona nihlakahle. Siyathandaza makenjani na makenjani xikwembu
Alright, bazalwane ethikeni shamdala verse number 40 kula ngikhona lithi iBhayibheli wathi kubo ebathola belela uthi kubo nihluleke ukulinda kanye nami just only an hour. Bazalwane sinawo ama-hour wezinto, sinama-hour wabantwana bethu, sinama-hour wabayeni bethu, sinama-hour wasemsebenzini, sinama-hour wabangane, sinama-hour wamafamily. Kodwa lo nyaka usaqala mawube ne-hour noJehova ukulikhuluma limorena letsohle tsengimelanga uJehova welele an hour of prayer. Aye ulalini bazalwane like apart welele an hour of prayer. Uthi nihlulekile nje nihluleke ukulinda nami just an hour. Hallelujah. Just an hour. Lithi verse 41 wathi ubo thandazani ukuze ningaweni ezilingweni. Umuntu othandazayo, umuntu obhulelwayo akakwazi ukuwela emigodini kanti uyathandaza. uJehova umnikeza amandla ukunqoba zonke ilingo. Amen. Hallelujah. Amen. Urikhongelani ma kanjani? Ningaweli emringweni. Ngama kanjani bazami? Nada comments ngongwana. Hayi, let me summarize. Uthe kibo thandazani ningaweli ngibona bazi. Abazi ukuthi kunento ezayo. Abazi bona ukuthi uJesu ukhuluma ngani. Imani ekutshela me kuneshilo we karwani awusiboni matihla we yanyama mara lesikupushaka kuvena ungena emkhongelweni ikukuni iminzingo ya 2026 le awungekoti kuyihlula lokho ungaramanga emikhongelweni uthi uJesu thandazani uze ningaweleli ngwe awubona umuntu othandazayo kodwa understand the will of God aphinda understand nabantu nezinto ezimelana nentando kaNkulunkulu. Let me show you retrash kwembu from there ila kudakala abafaneleke bam-arresta Jesu. The first thing lithi iBhayibheli umfundi wakhe uJudas ayaninizwa bazalwane yeluya afabana yena retrash kwembu already umdayisile uJesu lithi wafika wamkhisa but ngoba uJesu spend time emthandazweni warivilelwa uJesu ukuba uJudas at this moment is not a friend but an enemy. Lokukhongela Jehova ikubhalishela balala. Amen. Amen. Angazi ukuthi ngezwakala nabazali. Amen. Yehova ikubhalishela yini bazali? Balala. Oh, sipakameni yabaza. Umuntu wesibili, lale uthi makamkhisa uJesu uJudas bona. Oh my. uJesu na noma bembetray uJudas emkhisa ngekiss of betrayal but ngoba uJesu sekambulelwe oh my God makambona the betrayer umbiza njengomngane. Amen. Umbona njengani bazalwane bami njengomngane. Lithi iBhayibheli la sifunde khona u53 uPetro yena ukhipha inkemba ufuna ukuvikela uJesu kanti akazi uPetro ukuthi at this hour sekamelana nentando kaJehova. Ngiyathandaza ngegama likaJesu ukuthi ngalo mthandazo nangale mvuselelo uJehova makakurivilele zonke izinto ezizile ukuzomelana nentando kaJehova. Amen. Elabazalwane bami siyothandaza. Would you not wait with me only just for an hour?
lokungena imkhomeleni uShikwembu sinasukela shukubhala ushare akhomileni ngosana sithandaze ngegama likaJesu. Yes Lord, letho kumfuthi Sende moya lo yikile so.